Esikhuluma ngodaba esoluyintsakavukela kusho komchilo wesidwaba emphakathini esiphila kuyona. Abantu abancane nje abangangalaba bathola izingane bese bancane. Sifuna ukuzwa ukuthi ingcindezi noma yini le yenza umuntu athi imncane kangaka vele azithobe senengane. Mhlawumbe ngiqale la yini yenza ukuthi umncane uzivese unengane. Engakusho ukuthi kuqala usungaqondanga ukuthi ube nayo ingane. Oh, okay. Ebuncaneni bakho. So usuke wenza lezi zinto lezi ezenziwa abantu abadala. Oh, uthi umncane wenza izinto zabantu abadala. Yebo, mase kugcina sekuba khona ingane. Bese kufanele kube khona ingane. Impumelelo yini yenza uthi umncane nawe ingane ube nengane? Leyo kuba nengane izinto ezenzakalayo. Lokho ngesinye isikhathi ngiyaye ngithi mina ngokwami ucabanga kwami seyidaliwe into ukuthi yenzeke. Kudaliwe Yebo, ukuthi ube nengane uyingane. Unengane. Ngoba lokho esikhathini esiningi abantu abaningi ababa nengane bese abancane umqondo yabo iyashintsha. Okay. Umuntu lo usuke secabanga ukuthi kumele anakekele naye ingane. And kahle kahle immaturity uyiqale esamncane kakhulu. Akwazi ukuthi ke abe ulomuntu lo afanele abuyeni indlela yokuyiphatha ishintshe. Yes. Lwandle yini yenza ukuthi umncane ube nengane? Ujahezini. Ujahezini. Bese ke wazivikele. Ngoba mawuzivikela ngenzeka ungabi nayo. Ngenzeka ungabi nayo. Uyasaba ngesikhathi ingane iphutha. So kuyiphutha. Ingane iphutha. Usungaqondile ukuba nayo. Kodwa iphutha uyalenza. Hayi siyokwenzekile. Kwenzekile kwayiphutha. Ingcindezi mawumfana omncane oba nayo mongabe usunengane. Ingakanani? Imayini ngakhulu incindezi oba nayo. Njengoba kade sengishilo ukuthi ke uba omunye umuntu uyashintsha from lo muntu okade uyena. Okay. Ubulo muntu lo. Ngoba sekuswesa kumele ukuthi unakekele lo muntu lo usewumethile emhlabeni. Ngoba akekho umuntu ofuna ukuthi umntanakhe akhule ehlupheka noma aphile impilo le ekade iphila yena. Umnqobi unengane umncane. Kufanele unakekele ingane, unakekele noma wengane. Kufaka ingcindezi engakanani lokho? Awusebenzi futhi. Kufaka ingcindezi enkulu kakhulu lokho ngoba singathi uma ukuthi usesikoleni ugcina usucabanga nokuthi uyeke isikole uyofuna umsebenzi ukuze ukwazi ukunakekela ingane nayo uma wengane. So iyona ngcindezi abakhona ukuthi udrop out esikoleni. Lwandle abazali bayithatha kanjani indaba yokuthi umuntu unengane emncane? Ngalesikhathi basezwe ngaso bayathethisa obviously bese khambeni wesikhathi bayakwamukela nengane bayamukele. Bese ke ngisho bangagcina sebekusiza ukuthi unakekele ingane. Kodwa baqale ngokukusiza. Abaqala ngokusiza. Hleze bezokutshela ukuthi uzoyondla ngane, uzomela uyosebenza ke. Ufanele wenze iplan ukuze uzokwazi ukuyinakekela lengane. Kusho ukuthi batshela wena izinto ekufuze manje uzenze ngoba sewunengane. Yebo. Uma ngabe nibheka labantu abathole izingane beyingane bayaqhubeka bathandane nabo labo bantu abatholisane nabo izingane. Okay, into nekanjena kuyabili. Kuyenzeka ukuthi uqhubeke naye, kuyenzeka ukuthi ungaqhubeki naye. Kuya ngokuthi lo muntu lo usukuhlangane naye ingane leyo bekwenzakalani kuze nize nibe nengane. Ngoba kuyenzeka ukuthi ngesinye isikhathi nihlangane endaweni yabo ezobumnandi ugcine kuphuma ingane into enganjalo. Noma mekuwumuntu okade vele uthandana naye uyakwazi ukuthi yena uqhubeke naye lo muntu lo. Baseningizimu Afrika nazi izingane zikhona kuthiwa bengaqondakela ukuthi zitholakale sezitholakele nangomuntu esezithuka sekufanele ayeke isikole ayosebenza. Omunye usethi kabili kungenzeka abaqhubeke noma bangaqhubeki. So masibuya babungcamo sigcile singene kahle ke usinikeze iseluleko ukuthi
kona kufanele nabantu abasha bathole ingane bese bancane mabese beyitholile mhlambe yini kufanele bayenze ukuze lezi zingane zingagcini seziphenduke izintandane noma seziphenduke isidina phakathi kwabantu ababili abathandanayo sithi nje inkunzi isematholeni ningayindawo siyabuya bantu baseNingizimu Afrika sesibuyile sithi nje inkunzi isematholeni sikhuluma ngodaba olubaleke kakhulu kulesi sikhathi esiphila kusona abantu abancane nabangaphansi kwalabo baba nezingane manje sifuna ukuthola ukuthi kona kufanele yini ukuthi babe nazo izingane uma ngabe sezikhonale ngoba zisuke zingeke zisayiswa ndawo yini kufanele yenzeke kwenzela ukuthi ingane ingagcini sekuyona ehlukumezeka kakhulu ibe bengaqondile ukulethwa emhlabeni babuncane naba bafana bathi cha kuyenzeka ingane bekhona kodwa ngingaqondiwe kuyenzeka mthombeni ngokubuka nangokufunda esikufundile ekuphileni futhi ingane ezitholakala kanjalo izona seziningi kakhulu sezandile okuhlungu okuye kwenzeka ukuthi omunye eseyitholile a regret angakwamukeli oyena uqobo lwakhe uma ubefunda ayibona ingane ifike yamphazamisa yaphazamisa amaphupho akhe bese isikhathi ayamukela ingane angamukeli uyise wengane uyabo amanye amakhase engwaziyo nje ukuthi intombazane ithole kanjalo ingane ivele ihambe ifike egcekeni kubo kamfana ingcindezi ibankulu kakhulu ke ezimene njalo iba khona ingcindezi bezwana beqhubeka nokuzwana ikhona ingane ngokuthi ingane efana mayondliwe ingane efana mayinakekelwe kodwa munye phela obheke ukuthi izidingo zengane zikhona yini ilo umama wengane ufana njengoba ehlala kubo yena umuntu uthola kanzima iloya lo wesilisa labafana bona umthwalo ubalula umthwalo usubulula bona uqala ukubanzima ngenxa yokubasela kama wengane ukudla kwengane kuphelile amanephizi aphelile uyabo aqala ezingcindezi umfana isidina siqala lapho yini sokuthi mangabe ukhulelisa intombazana osemncane ugcina ungasaqhubeki nango impumelelo ethe enye yezinto enza ungaqhubeki nokuthandana nomuntu ukuthi ingane itholakala eningi manje angiqondi kahle ngifuna ukuzwa angiqale kwena yini le othi iyalawula isikhathi kanjani ukuthi uthe into eyenza mhlawumbe kwesinye isikhathi abantu bangaqhubeki nokuthandana ukuthi ingane itholakala ngasiphi isikhathi njengakade ngisho ukuthi kuyenzeka ukuthi uhlangane nomuntu ebomnandi you mean one night stand kuyenzeka lapho entweni kanjalo kuvale kuphuma ingane ngebhadi ayikho icondom noma ngathi ikhona icondom ngesisho ukuthi yena 100% guaranteed icondom iyaqhuma ekwenzekeni wakho lokho sekukhona ingane awukwazi vele ukuthandana nomuntu kade nihlangane ukuthandana nomuntu ebeningathandani naye Mnqobi yini lehlukanisa umfana uba mncane uveza ukuthi kungenzeka ukuthi ubalekiswa ithini funeka ithini namanabukeni bese uyabaleka ngicela ukuvumelana kakhulu nephuzu lika bamncane and ngiyasho ukuthi isidina siqhamuka lapho lokho kwenziwa ukuthi mewukuthi umama yena kunzima ukuthi ahlale nengane uzofuna ukuyidlulisela kumfana ukuthi naye ayigade ingane umfana naye uzobona ukuthi naye kunzima ukuthi agade ingane bagcine sebexabanisa ukuthi ubani ozogada ingane bagcine bengasabanga ukuthandana bagcine bebanga ukuthi manje ubani ofana agade ingane so kungenzeka umuntu omlethe emhlabeni ugcine umbone esewumthwalo ngibeshilo ubamncane ukuthi into iyenze ukuthi uba nama regrets ubona ukuthi njengoba sekukhona ingane nezinto ongakwazi ukuya kuzona nezinto ongakwazi ukusebenza manje nangu umuntu benithandana naye ingane engakabi khona mase kukhona ingane usuya regret yini eyenza regret ngesikhathi nepressure kunikeza yona lokuthi akutshela ukuthi ingane idinga ukuthi ukuthi nokuthi ugcine usubona ngathi lo muntu kubangela isicefe awusakwazi na ukukhopha kahle kwezinye izinto kade ufuna ukuzenza bangami kufe yini entombazaneni etholiswe yilabafana ingane
ukuthi ibonakale ngathi yisicefe kodwa bebeyenza bejabulile bobabili. Akufanele kona kubonakale kanjalo. Kodwa ngoba manje kuvela into bebengayihlosile kuyenzeka ke. Kodwa kulilonke nje kugcineni abantwana bayisibusiso esivela kuNkulunkulu. Lilonke egcineni abantwana bayisibusiso esivela kuNkulunkulu. Ngibone ku Facebook omunye umuntu ebhale ukuthi ukwenza ucansi ongakashadi kuyisono kodwa ingane iyisibusiso. Manje lento wayibuza nami ngazibuza ukuthi ngakube isho ukuthini. Kodwa ngaphandle kwalokho uthi ubamncane akufanele ukuthi ubone umuntu omtholise ingane eseyisidina kuwena ngoba beniyenze ngothando lengane. Siyabuya masibuya nje sizohlaziya ukuthi kufanele ke nenze kanjani ukuthi ningagcine lo muntu enimlethe nobabili ngothando eseyisidina. Inkunzi nje isematholeni. Bantu baseNingizimu Afrika sesibuyile nje sithi inkunzi isematholeni. Sikhuluma ngesihloko engicabanga ukuthi sibaluleke kakhulu ngoba kulesi sikhathi esiphila kusona abantu abaningi abasha bazithuka bekuyona. Angifuni ukuyibiza ngenkinga kulesi simo sokuthi bathuke bethola ingane bese bancane. Angihlale kuleli phuzu elithi nisoke ningaqondile ukuthola ingane. Ukhona umuntu owenza ucansi engazi ukuthi imphumela ucansi yini. Njoba ngithi nisuke ningaqondile noma engazifakanga isivikelo. Ngingathi ukuthi kwenza ucansi yonke lo nto isekingeke ekhanda. Oh, okay. Awacabanga ama consequences ukuthi ukuthi senza kanje kuzoba khona ingane. So kuyi moment kwenzeka lokho. Enye into uyayikhohlwa. Umehluko la ukuthi kutholakala ingane akutholakala ngesifo. Ukube bekutholakala isifo ngaba abantu bafile. Imphumelelo. Wenza ucansi awulindele ukuthi kuzotholakala ingane. Nayi ingane yatholakala. Okay, lokho ngesakunqanda ukuthi seyikhona ke. Okay. Ingane ikhona ke manje. Yeah. Njengoba eshilo baba ukuthi ingane yesibusiso. Kodwa nokho njengoba ngisho nami ukuthi kusuke kudaliwe ukuthi ibe khona ingane. Ngoba nethanda le ndawo nayo ukuthi ebedaliwe. Ngathi ngiyayithanda ngoba ezinye izinto njengoba sisuke sidaliwe sisuke sizwenzela ukuthi ziqinise wena ngaphambilini. So manje mengithi kusuke kudaliwe ngoba kumele nawe ukhule uqine. Kusho ukuthi uma sithi bedaliwe ukuthi umele nawe ukhulu uqina asikho isidingo sokuthi mase ikhona ingane uyibalekele. Ingane awuyibalekeli ingane. Oh, okay. Awuyibalekeli ingane. Mhlambe ke ningangaboni ngasolini noma wengane. Kodwa ingane akazi kathiwa ibalekeli ingane nayo. Okay. Ngeke uzibalekele futhi ingane ngoba phela ingane eyakhe ingane inzalo yakho. Pho yini le eyenza makuke kwabakhona ingane usemncane ungaqhubeki noma wengane? Njengoba kade ngisho ukuthi ke kuya ngokuthi itholakale kanjani. Okay. Ingane. One instant noma asingene kuleli phuzu lokuthi ngiyathandana benithandana nathola ingane. Yini le yenza ngingaqhubeki? Into eyenzekayo okokuqala ingane izoba ngestress. Ngoba awulindele ukuthi uzoba ingane wena. Yeah. So uzoba ne-stress. Mewukuthi umama naye uselokhu efaka ingcindezi yezinto. Ngine-stress wena ngala ukuthi fanele ngibe imali yokudla ingane, fanele ngibe kodwa noma ngubhizi uyafaka ingcindezi ukuthi kumele kube khona ukuthi kumele khona ukuthi. So leyo nto leyo ugcina ungasakwazi ukuyihandleisha nawe leyo nto leyo. So iyona le yenza ugcina uhluke. Babungcamu naba abafana bethi ingane ifaka istress. Empeleni bengafanele kona ingane ifake stress. Okay. Bekufanele ukuthi athi umfana nali iphutha selenzekile ngenze obengafanele ngoba thina njengabantu abadala sisikhuthaza ukuthi abstain. Ungalenzi ucansi kwanhlobo. Mawenza ucansi kuzokunemphumela enjenganalena. Owesibili umphumela ukufa kwesinye isikhathi uthola izifo so uyakhula usuyoba indoda uba mdala unezifo azithola uno 18 years uno 20 years uyabo uzithola ngocansi lezo zifo zihamba
zivuke uma suno 55 years 60 years